Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi siyanamukela kwizinto zenzeka Semba ukuthi nonke naphila niphile nje Sabonga kakhulu ke nawe ukucela subscribe cela ngokucindezela kuzobe kuyoqala ngqa ukuthola amavidiyo mangabe siwaposta siyabonga bafethu sibile futhi sibheke izinto impela ke sikhuphuke nazo ngalesikhathi ngempela isiphoko double thina ngempela fana ngempela ikhuphuka nezakho kusho kwenzekile bokhuphuka kuba ukuthi ngempela umnikazi wekhuphuka nezakho okumhlelwayo ngempela ungelo V ubese wakhipha imiphumela yokugcina abeyikhipha nje malana abantu abavotela kodwa ke ubese waqinisekisa ukuthi ngempela lokho kuzenzeka kuba ukuthi ngempela ukuvota kuzoze kuvalwe ngalo usuku lawo umcimbi ngempela laphana ade poste khona la kade ekhuluma khona eseveza nemiphumela nje emangaza abaningi imiphumela ngoba abaningi bebazi ukuthi ngempela yena lapha loSminofu ebamba phambili uhambe phambili cisha amaviki nje impela athanda ukuba maningana kodwa ugcina konke ugcine esekhala ngaphansi kangangokuthi ugcina ngasibona lokubonakala ku-top 6 yodu kodwa ke umenzi lapha ngempela ubonakala lokho ebambile naye futhi unombolo 1 ulokhu ubambile nje impela lapha ku-top 3 leka 50,000 kanti ngapha ku-top 6 enakeni ku-top 600,000 ubambile lapha ngempela uthosele cancel futhi kwenzekile kube ukuthi kube sopost kulo video post yakhe adeveza khona imiphumela uposte wabhala umbhalo olandela kanjena uthi khuphuka nezakho page top 6 and top 3 yokugcina imi kanje final results sesiyowathola Saturday thenga ithikithi elibhalwe igama lomculo omthandayo umbeke ethubeni lokuzwinela 100,000 noma 50,000 depending ukuthi ukuyiphi group ukuvota kuvalwa ngawo umgqibelo ngo-16 hours ukusho ukuthi ngempela lapha ngo-4 ithikithi elithengwe esangweni alibalwa kumavoti amanye amazwi futhi ke abantu bephuthume bethenga amathikithi kuphi wathenga endaweni efanele wathenga etoro noma wafunta ticket la ngempela licacisa khona ke esesho nokuthi ngempela amavoti uyagcina ukuthi wathenge kuphi wathenge ngalo ihora lesine laphana ngosuku lomcimbi okuyizo i4 May lazobe ekhala khona ngempela ke eThekwini futhi into yenza wena uthenga iticket nje kuphela abaningi bebekhala ngakho impela ukuthi kanti kwenzeka kanjani uSminofu ekhale ngaphansi kodwa ama comment kade ekhuluma ngokumangala kwabantu ngokwenzekile la ngempela thola khona ini i-comment laphana yade ifundeka kanjena bethi uqeqe dololo lapho ngempela sazi uqeqeke iSminofu laphana ngempela besho laphana uComfort uStawoti ethi uqeqe dololo bese ngempela laphana uyabuya ubani uSibu Maphumulo 2 uthi wey ayikho lento bese hleka laphana ngempela uthi ayikho lento bese yabuya nomunye uthando lwethu uthi uthando lakhe TK Ndube uthi Smiramira wasehleka wase ethi ma blue noma wathi ama blue lion wabeka ibhubesi lapha ngempela la kade khomba khona ukuthi ngempela ngaba ukuthi ukwenza namanye futhi ama comment bekhona ke eveza futhi nawo futhi ukuthi ukwenza noma ukudala ukuba ngempela kube ukuthi uSminofu akabonakali kungaba ukuthi ama donation yemathatha shiya phansi uvolokha nawo ucabanga ngempela ngokwenzeke kuSminofu ukuthi agcina angasaphume unombolo 1 mangabe sekuvela imiphumela kuleli viki kanti emavikini amaningi kade lokho evele khona nje lokho ekhona nje lokho ebambile shiya uvolokha phansi comment section usho ucabangani bese uba uthi nawe sidibana ngokuzayo